Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mayeni and Mangwabe Umgo, all stages of Umgo, Umayeni go season 7 ubuya kwi-therapist, right? Because ukhuluma ngenkinga abhekene nazo emsebenzini. Nansi into because kunento ukuthi how Fix you are team Mayeni or team Mangwabe. No darling, yabo ngoba kuyi-reality show ukuze ngikwazi ukuyi-enjoy, ngikwazi ukuthi ngenze i-review ngixoxe nawe kune-side engifuna ukulizwa. Yiliphi iside elikaMayeni nelikaMangwabe? Why? Because le side laMayeni linendaba ecishe ifike kwi-reality TV show. Umayeni usikhombisa all stages empilo yakhe. Umayeni simbona enza 1, 2 no 3 ama-challenges overcome kanjani ama-challenges impilo yakhe without sister wives because ekugcineni unayo leyo mpilo. So lelo side lenza kube lula kimi engenza i-review because ngikwazi ukuthi okay ulana but ngokwamanye amakhosikazi ngiyahluleka uma ngizokwenza i-review kuyona yonke into ngizosho ukuthi usupport uhusband wakhe. Okay, usupport husband wakhe ayisekho enye into, uyabo? So ukulalela uMayeni sinendaba eqhubekayo ngayo. uMangwabe sinendaba eqhubekayo noma uMangwabe-ke eba nalento ukuthi uyahamba akahambi, uyahamba akahambi. Ngalokho akusho ukuthi ngithatha ama-side, angisho ukuthi bangcono ukunabanye but bona bayasinikeza into esikwazi ukukhuluma ngayo. Into yabo ilula ukunento yokudansa kwi-fanbase kakhulu because lento yokudansa kwi-fanbase sigcine siphelelwa into esizoyisho. Ingakho abanye benu sebeqala befaka izinto ey'ngahlangani sebenza ngathi ama-videos ami khona la engireviewa khona beauty standards beqala bedelela amakhosikazi kanti mina ngilandela i-storyline. But ukulandela i-storyline ngifuna ukuza unkosikazi ukuthi uthini. Uma ekhuluma ngomunye futhi ngifuna ukumuzwa ukuthi uthini nakhona lapho. Kodwa ngisuke nginakho emqondweni ukuthi angilindele ukuthi uMacele uma ezokhuluma ngoMayeni uzokhuluma kahle, or uMayeni uma ezokhuluma ngoMacele ukhuluma kahle, or uMangwabe kanjalo because amakhosikazi lawa ano-husband oyedwa and i-view yabo i-experience yabo. Eyami i-view i-TV show and i-TV show mina inginikeza okwami ukuzikhethela ukuthi oh maybe u-right ubani la kule situation. So lento yeni i-fanbase please iyona le yenza sesixabane but asixabani-ke because ngenza ama-reviews mina. Ngesikhathi ungigxeka ukuthi ngithatha mina le comment ngize ngizokhuluma ngayo because bengichazile ekuqaleni ukuthi ngenxa yesikhathi akusekho lula ukuthi ngenze njengakuqala ngilandele full episode. Manje sekuba nendawo engiyibambayo ngithi ya sizoxoxa ngale asixoxeni-ke ngenza into yami kanjalo. Mase uyeza lana izindaba zabantu wara azikho kodwa izindaba zabantu ezivela ku-TV bengavumelananga nabo, yabona? Ngithi mina mawubona kanjalo batshele ukuthi ababophe uMzansi Magic. Abawubophe phela uMzansi Magic, akufanele ukuthi bebophe ngoba lo Mzansi Magic iwona la sazi khona ukuthi kwenzakaleni, next week kwenzakalani, Wednesday bazokwenzani, sazi khona. Hawu, phela shuthi uMzansi Magic ugangile, uyabo? Udlala ngami ngoba uyazi ukuthi azikho indaba zabantu ey'vela lapha ku-TV ngaphandle kwemvumo yabo, ngaphandle kwebhizinisi labo. Ibhizinisi labo lisaphothwa ubani? Yimdawo. Yingakho nawe uma ufika la ku-YouTube ubone ukuthi ividiyo isithandwa nesithembu sowuphakathi kuyona ngoba ufuna ukwazi ukuthi kuthiwani. Base into oyenzayo wena ufuna kuba selective. Angikukhetheli futhi mhlampe okwakho imnandi kakhulu i-TV show sticka kuyona ayikho inkinga. Ama-reviews sizolobe sikhona sixoxe ukuthi sesibonini. We guys, nizwile yini ukuthi uMakaMakwela wayefunda noBaba uMseleku? Nizwile? Hey! Hayibo, uMakwela
Unamanye amavidiyo guys, uyatrend uma khona kwamanye amavidiyo adla kuwona. Manje abantu sebeyaqala bamthatha otherwise rather than ngoba bembona edla kula mavidiyo. So kuthiwa kanti hayi bo Makhwela, ithi into yakho